bantu besifazane siyacela musana ukusidayisela izwe. Uhulumeni njobe eshaya umthetho uzama ukujabulisa nina ngoba uyazi ukuthi nina nizolanda amadoda ngezibumbu le ko Nigeria niwalethe la eSouth Africa. Siyanicela abantu besifazane, siyanicela ingane zakithi. Siyanicela. Yekela ukuvilapha. Hamba uyodayisa umbila njengamanye amantombazane edolobheni. Thwala indishe ekhanda, udayisa umbila edolobheni. Thwala ama-fruits, uhambe uyawadayisa edolobheni. Bhaka amakhekhe, uhambe uyawadayisa edolobheni. Musu ukudayisa izwe. Uzofa ubole ngisho kwazona izibunu lezi okuyizona olanda ngasi izinja uyilethe la kubese ubole wena lisalizwe linenkinga ngenxa yakho. Musana ukuvuma uhulumeni asebenzise nina ukulanda abantu bangaphandle ngenkani. Why lo mthetho ushawa manje? Ngoba nakho thina sesisukumile sathi thina abantu abangaphandle abaphuma. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. This guy is sending a message to bonke bafade balaningizimu Afrika saying ukuthi abangalidayisi lelive. Ukhulumelana mayelana nalendzaba yokuthi kuthiwe ngiyalo madoda sikayakhona kuthatha sibongo semfadi. So khulumela lokho ukuthi bayenda distinct because babona ukuthi kuqoshwa ama-foreigners la South Africa. So uyaqela ukuthi bafati balaningizimu Afrika bangadayisi alelive ngetibombo. Uthi anibe ma-hard worker mani nisukume nitithi nizide nisebenze, uthengise ama-veggie, uthengise ama-fruits, uphande mani ube liphanda, instead of saying ukuthi wena utothola indoda yeli-foreigner ikunike imali ikuphathe kahle ikukhulisele abantu abakho bese wena uyithi bhaqa ngesibongo sakho bese indoda igcina lapho seyi-South African. Uthi uyacela aningadayisi live ngenquza uthi angalithengisi nje live. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. Mina nawe siyobonana next time. Goodbye.